Welcome back to Boxing episode 4. Gama lami usiza ngino. Ngafika wamahlanga. Ya abangaziyo ke mina bayangazi ngiyashayana. Afika. Hayi, mina bangazi kodwa nami ngiyashayana. Uchazela abalaleli ukuthi ubani wakabani, dume ngani, why you like ulana la ekhaya. Hayi, igama lami wafika wamahlanga. Njengoba ngila ekhaya, soshaya i-podcast elwazi boxing. Usafuna ukuyinqubeka? Yeah, like dume ngani. Hayi mengithi ngiyafihla kahle kahle. But ngoba ufuna umlando wami. Hayi, abanye bangibiza ngo-Tank Javante Davis ola eMsouthern. I-boxing sengino 3 years ukona. Sengashaya ama-technical knockouts, ngiyawazi ama-TKO. Imina lo. Ngashaya wona mhlampe 4 ngingaphazami. Sengadlala 5. Qhubeka silalele. 4. Wes-5 yahambanga kahle. Agcwele amashumi eringini ngingazi ukuthi ngishiye liphi ngithathe liphi ngihambe nginqaya. Angahlangani nje impela kodwa-ke irecord yami kanjalo nje ngino 4 wins 1 loss. Yeah, sengidlale 5. Qale ngo-2023. Isho futhi ukuthi ama-wins akho ama-knockout. Yeah, ama-wins wami ama-knockout. Uzothenga. Nje. Akusamele ngichaze sokusho wonke bafu. So ya ngoba sesifikile ukuthi ubani wabani nama-achievements akho. Khona into enginayo la. Sinovuyo ngale ngemuva. Angazi izohlala kanjani ne. But ngomhla ka-31 March kube ne-dinner ade khona ePretoria. So kuleyo dinner leyo khona abahambile bala eKZN beya kuleyo dinner. Kwama-post ngibona uThema noMike Dube abayosimela. NoMapule ngibabonile bani. Okay, ya babalekile kodwa. Yes, yabonga ukuthi basimelile kodwa khona into engifuna ukuyibuza la. Moyeke iGaladina. Or idina. Is it appropriate ukuthi ufike ugqoke i-tracksuit? Vuyo. iGaladina. Khuluma why? Khuluma. Abekho la ngibakushaya ngasabi khuluma sikhona. Bakusho manje wena. Khuluma. Is it appropriate ukuthi umoye kwiGaladina or idina uhambe ugqoke i-tracksuit? Hayi kumele nje bese ugqoke uformal. And mind you yasirepresenta ukhethwe ukuthi uhambe uyosimela lapha. Yazi awuyili uyosimela mhlawumbe uzokhuluma in but kuba khona kwakho umele iKZN. Kumele nje bese uma uyosimela nje lapha kumele ube yabo ubukeke ukwazi ukuchazela abantu yabo angikwazi ukuchaza ukuthi nje kumele at least ube formal uzokwazi ukuthi abantu be-respect. Imayo. Wena Vuyo i-tracksuit ungayigqoka? Ungayigqoka ekhaya. Ngeni? Hayi Galadina. Hayi. Galadina idinga uformal. Yeah. Hayi. Wena thini take yakho? Hayi take yami ahlukile kuvuyo. Nje i-tracksuit ngijuluka ngayo ejimini tracksuit. Nakhona ngigqoka mengizowehlisa i-weight. So angazi uma
kuyoyigaladinga noma ade kuyoyehlisa i-weight khona. No, ngiyabuza. Angeke. Buka Angeke. umlungu uhlelo kucima imali. Yeah, but nami yabo Thema ubra wami siyaxoxa nayo yonke into si-right but hayi ngithe ngithi uma ngibuka iy'thombe it's like bekuyena yedwa ogqoke i-tracksuit. The Oh. rest begqoke like formal, semi-formal, casual nje bebenalokho. Imali ngibe esisombeni uthi uyena yedwa ade egqoke i-tracksuit and uyena yedwa ade esimele njenge-South Africa. No, ezikhezeleni la. Oh, okay. Ngibone uMike Dube Mm. noThema. Mm. Then noMthalani if ngingaphosisi. NoDlomo noMapoli. Engibabonile baseKZN. And bonke laba abanye besha amajini, Yeah. iskipa nje like kodwa nje ku formal casual like Yeah, kunalokho. then yena beshaye tracksuit all white tracksuit enolayini nebheji. Yazoyichaza nayo i-tracksuit. Hey. Ngiyakuzwa baba. Ngingakusho ukuthi lento esho sesingasho ukuthi mhlawumbe u-comfortable mayifayile i-tracksuit. Ekugcineni nje ogqoka ngayo kuhamba ngokuthi wena uzizwa njani. Kodwa for igaladina imizamo nje. Ngoba angimazi kahle, nginokumazi ngimbonela ejimini. But angimazi kahle ukuthi ngahlala naye saxoxa. Kodwa hayi unesitayela. Yeah, cause nami ngiyamazi uThema egqoke izinto zakhe like yena bethe muhle right. Manje yabo le tracksuit engididile angazi ukuthi fanele ithi into yakhe. Ngiyakuzwa. Engifuna ukuyisho mina kwabalaleli ukuthi njengoba sikhuluma ngale tracksuit hayi ukuthi sigxeka ukuthi ugqoke kanjani. Inkinga isetting. Yeah, angigxeki ukuthi ugqoke kanjani. Tracksuit nami ngihleze ngigqoka ama-tracksuit, ngihleze ngigqoke ophephezela ama-blue nani. But i-function le i-event ne-event inendlela yakhona ukuthi kumele ugqoke. So manje Nokuyihlonipha nje. Yeah. Cause akhona oqala esimela kaningi esimela and si-proud. Yeah. SiyiKZN. Ancume umsebenzi wakhe. Yeah, kodwa le tracksuit yona ingithe kancane kodwa sabuyela. Hayi ngiyakuzwa. So akukho ofuna ukubeka sizivala sedlula kwi-convo. Hayi ukho engakusho ngaphandle kokuthi aqhubeke nomsebenzi omuhle encomeka siyabonga isimele njenge-KZN. Bese kusho nje ukuthi mefika nama-function abe nalento ukuthi uyimisela wakhe eringini aphinde ayimisele nawama-event. Yakhumbula kunama-awards, KZN Awards I think. Ezidlala ethole award noBathabile. Wayegqoke kahle Themba. It's not like akanazo izinto zokugqoka. Wayegqoke kahle. Yeah. Ujini wakhe ishirt nje e-right. Angazi noma ngoba inominate noma kodwa wayenje e-right. And then manje angazi. Kodwa alidlule Themba. Hayi. But speaking of igaladina, Father Christmas ufikile. Father Christmas ufikile Gate Mackenzie kuyona leyo galadina. Wakhipha imali. Khipha 2.5 million I think. Kwenze njani khipha 2.5 million? Yeah, so uthe ufuna
promote boxing Mhm. or ukuyiphakamisa boxing just like lezi ezinye iy'port because wakwenza kwi-rugby bakwenza kwi-rugby yaphakama i-rugby because ukubone isoccer Sure. soccer ayisadingi promotion njengamanje soccer imele i-PSL ikhona in makuthiwa kudlalwa igame mabhidi usuke igcwele but makuthiwa kudlalwa igame thina siba neholi encane ingagcwali futhi naleyo holi Mhm. yabo so and ingenwa mahhala futhi cabanga ukuthi indlela yakhe yokuyiveza i-boxing ukuthi bazoqala beyipromote because wakhuluma ngokuthi uzoqala efuna ama-sponsor for i-boxing Hollywood kanje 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 Yeah. because i-rugby no-F_N_B ama-bank think uSteers namanye nje amaningi ngeke ngiwabale wonke Mhm. but yeah ukhiphile lokho and then akhiphe iy'mali iy'zumbulu zey'mali Mm. nanoma usuzwile yini kwama-boxer ama-legends awu-36 each 36 abafana namantombazane Mhm. each kuwo wonke lama-legend sewazothola u-80,000 Izumbulu lezo kani. izumbulu cause bawu-36 mind you Okay. it's not like umuntu oyedwa uvele wakhipha imali wathi Yeah. so uma ubala bala lapho 80,000 times 36 Anginayo i-calculator. amamiliyoni ikwamamiliyoni uvuyo ufuna usibalele ibizi Hey, uthi miliyoni imali enga-2.8. yeah Kodwa ngisamile ukuthi akuzona izumbulu. Uma For- usho uthi ama-legend. for a start yes akuzona iy'mali ey'nkulu but for a start I think mind you bebengatholi lutho and bayihlalela emakhaya then sekuthi sumbu 8K 80K Mhm. so at least mhlawumbe next year izokhuphuka Kodwa phela if kuzoba into ya every year izokhuphuka kuba kwintsha ngoba phela ama-legend la. angazi Nawe bangani bakho voy. angazi ukuthi izokhuphuka kanjani kodwa I wish ukuthi kungakhuphuka one day nami mase ngiyi-legend ngithole uthe xaxa amamiliyoni-ke at least because one time sasikhuluma la nama-boxer kwakune-live and then sabuzana ukuthi why ingekho into like efana ne-road accident fund But for ama-box ama-box. yes ngoba bayalimala eringini. siyalimala Hhayi kancane. abanye bayafa abanye bayalimala so why ingabi khona leyo nto leyo Yabo leyo yokufa vele angikhumbuza omunye waseNigeria kodwa sowesithi into leyo. singaya kuyona it's fine Nodwa ngisamile kuyona le ya-Gayton Mackenzie. okay Yancomeka leyo nto. 80,000 ama-boxing legend awu-36 vele sebehleli emakubo i-career yabo ade yaphela nje ubusho ukuthi imali engaka umuntu eyihlelele into enkulu yeah yabo. Kodwa engizokusho mina ukuthi angagcini lapho and angagqami yabo ngawo lama-boxer lawo like ukuwasebenzisa ukuthi abe nokugqama nani nani because ekugcineni uyi-minister vele umsebenzi wakhe ukuthi ihlezi ibuye kahle emphakathini. Angenzi-ke kanjalo kodwa aqhubeke. Ukuqhubeka kwakhe mina ngithi akakhe intsha yama-boxer because la abadala ama-legend ayisekho into engathi bayi-provide kwi-boxing unless bawo-coach-ke abanye khona abayenzayo behind the scenes yabo. But umuntu oseyihlelele nje okay siyambongela no-80,000 wakhe kodwa
akhona ama-boxer active ahola imali encane kabi. Angazi noma u-3,000 4,000 uyawuvusa yini umuzi, uyahambisa ingane esikoleni. Yeah, sizofika lapho kwey'mali Hhayi, zamabhokisi but kunzima. besisala ku-80,000 uthi kanjani? Uyavumelana nawo lo 80,000 ophumayo uya kwama-legends noma uvumelani nawo? And mind you, let's say wena suyi-legend, ucabange both sides, ayicabange ingabe one-sided. Mengithi angivumelani kushuthi leyo mali ayiphumi nhlobo. Ingayidinga phela imali, sengiyi-legend ngigugile. Awu. Okay, awugugile njengamanje manje. Noma ufuna iphumele wena wedwa? Hhayi kanjani inkinga. So Mina okwami phela ukuthi njengoba usho ukuthi mengithi angivumelani nalesi nqumo samaKenzi asithathile ukuba niwe 80,000 uthi shuthi ayiphumi imali. Eyi phela ngibafisela okuhle phela nama-legend futhi benze okukhulu kwi-boxing. Benze okukhulu bavulela nje abanye indlela uzobona kuyazameka nge-boxing noma kuthiwa akuzameki ngale ndlela abacabanga ngayo but ikhona into abangayenza baphile ngayo. Ngumuntu nomuntu i-boxer liya-impact yabo. So nje ukuthi nje sibashayele izandla nje sithi nje udanki wabo 80,000 kodwa hey fela ngazuthi lo 8 ungabuya uze emabhokisini noma hayi mina bengathi ba-deserve more than 80,000 njengoba usho ukuthi lezi ama-box siyalimala. Yeah. Ukulimala kwethu eringini kuyasi-affect-a kwimpilo zethu. Yeah. Kwenza into ongasazi uzenza kade uzenza ezinomali, impilo yakhe yancipha. Nanokuthi mina ngiyibhoxa ngi-active, angithandi singama-boxer and then ufocus-e kwi-boxing kuphela, ugcine ungenazo ezinye iy'ndlela zokwenza imali because ekugcineni uzolimala boxing. Ngathi ngiyadlala kwayimina nje namhlanje, ngidlale kusasa, the following day sengilimele. Lapho bengifocus-e kwi-boxing kuphela. Yabo ukuthi angisakwazi ukuqhubeka, siphelile i-career. Isinkwa sengisifaka kanjani endlini? Yabo, kwamanye ama-legends kwenze kanjalo, so lo 80,000 uyasiza. So mina ngiyawujabulela 80,000 but I wish ngaba more because soon nathi so ama-legend sidinge yona i-funding from u-government, ama-foundation akhona nani and nanokuthi bese ngazuthi yena uMakenzi promote i-boxing ibe njenge-soccer, njenge-rugby or i-cricket at least because njengamanje i-boxing ayinakiwe. Yes, bayizama ukuyifaka implementer kuma-celebrity. Ngakhumbula kunama-celebrity ama-fight. Yes, kwakuyindlela nakhona yokufaka abantu ukuthi beyithande i-boxing. I wish lezo zinto ngaqhubeka zenzeke, kube khona nokunye ama-fights evele because that's one thing enzima ukuthi even nathi mesifuna ama-sponsor sizobuza ukuthi ngizogain-a kanjani. Yabo, so uzohamba uye kwi-sponsor uthi no, ngiyodlala ngizobe ngi-live ku-SuperSport. I-sponsor sizobona ukuthi okay, live lo muntu ku-SuperSport ngizogain-a lana. Yabo, and lo muntu u-live ushaya ama-interview ngizogain because mind you wonke umuntu one-sponsor uyasi-mention i-sponsor sakhe. So I wish ngaba kanjalo, akhiphe abanye 80,000 abafake kwi-promotion yayi-boxing. Yazi ukuthi akuyena umsebenzi wakhe yedwa, nathi fanele siyi-promote. That's why kunale podcast namhlanje because indlela yokupromote i-boxing, yeah, ngasho kanjalo.
Ngiyakuzwa. but Vuyo ufuna ukusho lutho ngo-80,000 ama-legends. Alright. Uvuye ngathi angawujabulela lo 80,000. Angawujabulela. Hey. Yeah, man. So I think last week, no, not last week, I think 3 weeks back or 4 last month. Yeah, kwaba ne-tournament khona KZN eScott. Abadlalayo bawina. Then kwaba namabhandi ama-SA awu-2. Yeah, yedwa kwaba uNkosinathi Sibisi. Sengikhohlwa edlala noba, but wawina. Then kwaba Terence Uphikelelani Khumalo edlala noPopape. Popape somewhere lapho. So wawin Terence. And yeah, khona interview ayishaya. Ngikhohlwe kwakuyisiphi isiteshi. But kwakuyi TV. Ngikhohlwe wayishaya kuphi and then washo ukuthi kunabantu abamfunayo nani wachaza nje. And ngiyamjabulela, congratulations. Usigcina sitholile ke leyo ugcine yenze decision. Yeah. Because bekule kuthi bafuna nabo bayamthanda, like o-manager, ama-promoter nani bamthanda bafuna ukuthi abe ngaphansi kwabo. Zonke lezi sikhathi yena njengoba kade edlala professional ade one man no babonke. I don't know, but I think so bengenayo management or i-promoter lonto njalo. Just uba kade ehleze ekhoneni lakhe. No, i-management ne-promoter ihlangene nekhona. Ikhona bekuba, I think Sechaba. Yeah, I think Sechaba. Obeka sekhoneni. So gcina sitholile ke usayinwe i-no doubt management ya Colin. Ba Colin Nathan. Yeah, Colin Nathan. Akukho ufuna ukusho mhlawumbe ngalokho. Because mina kukhona. Akukho mina ngathi ngifuna ukusho igama ngiyalizwa kodwa angijwayele ngayo indlela so angazi ne-management yakhe ngathi ikanjani. But ke No, management egrand. I wish ngaya khona nami. Mfundini I wish ngaya khona. But inkinga yami iyodwa. Iyodwa phela. KZN. Why njalo mesifuna like ukuya mesifuna ukuba best kuzofanele siye eGoli. Okay. Ileyo phela inkinga yami. Bese ngathi KZN ingahlangana ibe kube khona ozofika eKZN abe ne-management just like eGoli. I promote just sibuyela kwi-promotion. I promote i-boxing or I promote ama-box, etholela ama-box ama-fight ngendlela abenza ngayo eGoli. Because eGoli ibhizinisi lapha. Kuzele ibhizinisi lapha. Okholi noSmith ibhizinisi. Wonke umuntu okhona o-under bona ugood. Ababaqala abantu phansi bathatha emajimini i-most. Mfundini anginalwazi oluningi. Allegedly. Angazi noma baqala nabantu phansi kodwa i-most bathatha kwamanye amajim. Because uKhuse wase Eastern Cape I think usekumtolo manje. Yeah. So nayo lo Phikelelani njoba esayinile angazi noma use-under i-no doubt management kusho ukuthi usejima khona or usajima la bejima khona kodwa manager yona. Anginalo ulwazi ngalapho. But soluthola ulwazi. Kodwa ngiyakuzwa Masuthena. Why abantu abangala iKZN ama-box angala iKZN. Masesegqamile. Masesefuna
ukuvela exposure. exposure ukuvela Yeah. kakhulu mbe ngaseGoli. I understand mina why. Yeah, njengoba usho ukuthi i-management yakhona business Yes, minded futhi. because once wayeGoli wasadlalela 4,000 lokho kuproving it's once wayeGoli uzodlalela ibhande suka ebhandeni nala eSA jiki sungena koma WBC WBO Okay. uyabo ukuthi banawo connection ozoya lapho Uchafu. ucafu wase Eastern Cape wamuva seGoli owakhona la eKZN ubani Mthalani wadlala wamuva wayeGoli waba yi-world champion. Thabiso Mchunu wadlala wamuva wayeGoli waba yi-world champion. Yabo ukuthi i-process Ine-trend ukuthi le. udlale ube good mase uye eGoli eGoli. Ufike eGoli uzoba world champion. champion. I understand why wonke umuntu afuna ukuya khona. Nami nginakho ukuthi ngiyafuna ukuya khona ngifuna ukuhamba amanga. But sengathi ngaba khona something eyenzakalayo sibe nathi nakho lokho kuthiwa ayi wafika kule management guaranteed. Guaranteed. Esuka khona la. Esuka khona la Ungazi uye kude. yeah. Njengoba uqale la uqedelele. Because uNomvelo upromoter. Nomvelo promotion ngayithanda indlela into eyayenza. Yalanda i-WBC isilver. Yeza la eKZN. For the first time mina since ngayiqala boxing for the first time ngibona i-WBC live. So KZN. yeah, ngakuthanda lokho. Ngazi ukuthi ngaqhubeka nabanye bebone kuNomvelo ukuthi yakwenziwa kanje. Then noma ngasayona ke promotion kube ne-management ezoba nalokho ukuthi nakho. Hayi, ngiyakuzwa. Yeah, ilokho nje bengifuna ukusho ukuthi ngijabulela uphikelelano ukuthi uhambile nani. Ngifisela inhlanhla lapho. One day abe nayo lonto nje i-world champion because uyi-SADC APU then useyi-SA champion manje. So I wish eqhubeka angaba more abe-world nathi sibe nayo i-undisputed siyi-KZN because Eastern Cape iyahlula mfana qabamanga. Hayi badlala Eastern Cape iyahlula. Ngeke ngisho ukuthi iGoli iyahlula because wonke umuntu uyeGoli. So usuka from usuka Eastern endaweni Cape, zakhe. KZN. Isuke abanye basuke eCape Town. So Eastern Cape ko wonke ama-province Eastern Cape unumber 1 ama-boxing abo abama-world champ. Phela bayabethana labafana. Ngizakubetha. Abadlali banyisana ring. Sekadlala nomuntu wase-Eastern Cape. Angazi kodwa mabe ngamfica nje eringini. Imina ozobetha yena. Okay. Kodwa ujula ngeXhosa. Ngenafile lokho manje. Yabona-ke manje. Ngizuma ngihambe mina. Ngizuma ngihambe. It's fine, adlule. Adlule khona kusemqedweni wakho. Hayi kukho engingakusho ngaphandle kokuthi eziKZN azizama ngempela ukubambisana. Singafuni ukugqama yabo sodwa ezilentuza i-management mhlampe ye-boxing bani club ehlukile ngifuna ukugqama asigqame sonke sihlangane sikhiphe into e-right elungile njengalapha eGoli noma kuthiwa nje kwamanje khona i-facility eyodwa ekhipha ama-box ekhipha i-world champion. Yeah. Siqale kanjalo. Yeah. Siqale kanjalo. Yeah, no promoter yazi I feel like mase behlangana benza into eyodwa. Ngenzeka lokho. Ngapha nenkinga iba khona ko-promoter. Masanje nabazwani kahle. Okay. Hayi singadlula-ke lapho sikhulumile.
Uvuyo uzothi ayitazi ngisho. Vuyo into nayisho. Uvuyo kahle akakhulumi. Uvuyo ughost wethu ongakhulumi. Akakhulumi. Kodwa yeah, speaking of i-death, sibuyele kwi-death yakho lo ukhuluma ngayo. Le boxer yaseNigeria. Manje uba igama ungikhumbula. Success. Angifuni ukusho amagama la angakwazi ukwasho but success. Senguni. Angazi but usenguni ngesiZulu. Yeah. Story sakho lesi angisazi. Hayi nami ngibone ngicabanga ngilona leli viki le. Ngibona i-trend nje ngithi death of a boxer from Nigeria kanjani. Hayi abantu abaningi nje besho ukuthi RIP yabo RIP ngixa ukuthi uba manje njengomuntu othanda i-boxing sengifuna ukubona ukuthi i-death yakhe imfikele kanjani ukuthi ulimale eringini noma nje uyilimalile nje ulimale nje ehambela indlela zakhe. Yeah. For i-content Success bekade bedlala eGhana. Yeah. Sengikhohlwe bedlala nobani but bedlala eGhana and then during a fight wa collapse. So kulabo abangazi. Nangu ubhuti usisichazela ukuthi kwenzakaleni. Yimbi into eyenzayo lapha eringini. Engayifiseli umuntu. Ngoba kwi-boxing vele mesingena eringini ne-opponent yakho nisenzodlalisana nje. Nijimile ya impela nizoshayana kodwa uzoveza i-skill sakho yabo. Hayi ukuthi oyedwa kumele aphume engasayitholi kahle ngesimo sakhe sempilo. Agcine selahlelwe impilo yakhe yabo. So into enzele lana i-opponent yakhe uSuccess ayinaphutha ngokubuka kwami. Kade ngiyibuka ngihlaziya ngize ngidlala ku-slow motion. Hayi ayinaphutha i-opponent yakhe. Into eyenzeke lapha ibuhlungu ukuthi idalwe yini anginalo ulwazi kodwa sengikhohliwe yiphi round kodwa bathe bedlala uSuccess oyithole stepper back sengathi uyintamo. So i-opponent yona isakhipha ekhipheni kwayo inokugeja ngila ngibone khona ukuthi hayi uSuccess udliwe into yakhe nje hayi ukuthi i-opponent. So iyageja i-opponent uSuccess stepper back kwakhe hayi ngoba ekunobalekela iphansi ingoba vele ade sembambile lento le ethatha impilo yakhe. Mebesho ngesingisi bathi i-cardiac arrest. So ube nokumela kwenhliziyo bengicabanga ube nokumela kwenhliziyo umzimba shuthi wanga-respond kahle ngesikhathi stepper back amehlo abusangathi apheqe yabo sengathi aya ngemuva abese wawa kanjalo-ke wayithola sekuyintambo njengoba sekuyintambo wajika same time ngibona ukuthi hayi seyiflathela manje selele kanje ngisize nje phezu kweringi. Urefi wabona ukuthi hayi akuyona i-knockout le iyafa le ndoda. Uthuma yamphendula bazama yonke into igama yakhe isake emlomeni. Ushonele esibhedlela noma khona lapho unalwazi mhlawumbe. Mebesho bathi ushonele khona eringini. Mebesho bathi ushonele khona eringini. Yeah, condolences kuyena uSuccess nomndeni wakhe but as ama-box I think kufanele singashayi isparing singekho isidingo. Liyashayeka ikhanda. Yes, sifo senhliziyo but ikhanda liyashayeka. Ngiyakhumbula kugandaganda kwakuthiwa i-brain damage. Kusho ukuthi wayengavili, I'm not sure. And then
khona kuthiwa isitimela naye same thing kwaba i-brain damage ngoba sengikhohlwe noma yena washonela eringini noma washona ejimini but kwaba into kanjalo engizama ukusho cha siyi-protect ngaso sonke isikhathi sparring mesingekho isidingo ungashayi shaya isparring mekunesidingo and kusona leso sparring protect yourself because sparring sengakhona ukuthi siyobulalana siyofundisana so ngabe sekuthi siyabulalana ya mshaya umuntu like ngendlela efanele umshaye ngayo but mfundise during sona sparring nawe funda yes afunde amaphutheni maniphuma nixoxe ngakho ukuthi no wena wenza ukuthi wena wenza ukuthi ngabe ukuthi manje once sangena kwi-sparring asisazwani sengizobulala because ama-damage amaningi enzeka kwi-sparring then ufaka i-fight vele ulimele already nanoku-overworka nani kodwa nje yonke lento iqhamuka kwi-sparring lokho okushoyo kuyangikhumbuza okwenze eringini kuyena lo success njengoba usho ukuthi yena siyi-protect njalo beney'khathi nje ngabe eshayekile abe nalento leyo ukuthi ayishaye yena ikhanda uyibona into le yamabhoksi uzama ukuthi uyi-hype uzama uyi-hype it's either uyishaya ikhanda noma ushaya ama-gloves but yena eba nento ukuthi uyishaya ikhanda njalo kancane kancane beshayekile ayishaya ikhanda yena ukuthi uyazi-hype so ngiyacabanga ukuthi nalokho uvele uyashawa sisiyala kuyathinteka ikhanda lakho wena soya-add more lokhu uyithinta kancane uyitshela ukuthi wena awuyilimazi kuyaxukuza ikhanda so ngiyacabanga ukuthi nakho kube nakho ukuthelela mhlawumbe nakho lokho because ikhanda liyaxuzeka anything ngisakubiza ngovoice kubiza ngoghost akhulumi bethi nokuthi ukhona noma akekho akazazi ithina esikhumbulayo nje yena hayi ngibonisile iba nama-opinion because siyaxoxa i-conversation i-boxer nawe siyaxoxa iba nawo umbono ukuthi hayi no mina ngibona kanje akekho ozokubulala opinion yakho hayi mina ngibona kanje asimye asidluli but condolences kumndeni wakhe siqhubekeni kune-voice note ekumele uyidlale on a lighter note voice note yomhlaba akekho ngaze ayijabulele siyama-boxer le voice note usho kanje akekho ngaze ayijabulele alright singenze sure ukuthi ngithinta right la ingaze kudlaleka mama asesilalele-ke la indaba ezimnandi for content ile Galadina kwakiwe kuyona ngomhla I think mhla ka-1 or 31 leyo Galadina kwakiwe kuyona sokukhuluma uMackenzie kwi-speech sakhe ngasho ukuthi budget speech ye-boxing keep boxing alive. But some of the promoters get 1 million rand from you. And then they give the boxer 4,000 rand. From today on, if the provincial government gives you 1 million as a promoter, 20% of that money, which is 200,000, must go to the person fighting. Because you can't take all the profit. Let the bout, let there be 200,000 put down by you as the promoter for that fight. No fight should be sanctioned, particularly when the provincial government is given money. I want to make that clear. The last person, I don't know who that is, that paid the boxer 1,000. I'm here to tell you, that will never happen again. Every boxer, male or female, that jumps to go and fight any fight in this country, the Department of Sport, Arts and Culture, under the leadership of Peace Mabe and Gaten McKenzie,
we are giving for that fight. We are before the promoters' money, before the sponsors' money. We are subsidizing every boxing fight in this country by giving the boxer a 10,000 rands before he can start to fight. We will give our money to Boxing South Africa. Boxing South Africa. Women boxers will get 10,000 rand. Male boxers will get the 10,000 rand who will underwrite, not per fight, per boxer. So win or lose, if you jump in the ring, even if you're going to lose, Matume, that's your chance now to make a few 10,000. Kulokho sikudlalele kokufuna ukusho. Engakusho ukuthi angagcini ngokukhuluma phambili abantu abathembisa into engekho. Sebejabulile abantu. Yeah. Sebeshaya izandla bajabule. Uthi promoter may receive 1 million ama-boxer kumele athole at least about 20% kuleyo mali. Yeah. 200,000. Cabanga kulo 80,000 kade enika ama-legend to active boxer. Thola 200,000. Impilo zabantu ziyashintsha-ke lapho. Baya-afforda ngisho noma seqedile ukudlala isakhona imali ukuthi akhe lento le ade uyisho ukuthi something outside from boxing. Yeah. Yeah. But yeah, kodwa mengithi ngiyayicabanga imiliyoni balithola imiliyoni opromoter. Ngathi kulelo million, mind you, kulelo million sazophuma imali yevini, phume iphesi yamabox, phume imali yokubhuka, ubhukhela iholi, uphinde ubhukhele indawo yokuhlala plus nokudla kwakhona. Million iphelile lapho already ingakaphumi imali yamabox. But angazi noma ngithathe wrong, uthi bona as u-government bazokhipha u-10,000 for i-box, then upromoter fanele a-ede yakhe, nanoma ngizwe kabini ukuthi nayo unemali yakhe afanele ayikhiphe. Ngizwe right noma Ubeke kanjalo. kusho ukuthi ku-4 round i-box ezothola u-10K plus angazi silonto nje beku-6K, so after lelona uthi seku-10, government ukhipha u-10 for i-box, then upromoter fanele a-ede yakhe. Phela sazi upromoter uzo-eda malini, kodwa ngicabanga ukuthi sazoba ne-meeting ezosho ukuthi u-4 round uhola malini, Kodwa 6 rounds. kulokho akushilo i-boxer kumele liphume kuleyo fight selenze imali eqala ku-30K inyuke, ngoba uthe u-10K uphuma from department. Mase washo ukuthi akho boxer emeli ene less than 20K. So ngocabanga ileyo part le engididayo nami. So 20K uphuma kuba noma usuhlangene nale prize. Ileyo ngibe nokudidekayo nami ukuthi 10K uphuma ku-government, shuthi government keep 10K, promote keep 10K, kubo 20. I'm not sure. Kodwa ngibona mengabe alimele lihole u-20K kwehlike, angiboni ukuthi u-government u-responsible for umholo we-box. Kuyobe kwi-side la promoter, but government ukhipha u-10K yena. Kodwa ngiyakuzwa ukuthi thina kumele bayicacise ngoba fanele bayicacise. Bangabaleka nemali yomuntu. So ilokho angazi, kodwa safanele bayicacise uLontunja thola malini, u-4 rounds, 6 rounds, 8, 10, 12.
So khona igame engifuna siyidlale. Alright. Khona igame engifuna siyidlale. I-blind rank. Blind rank. Ngifuna ubuke la. Wow. Blind rank Okay. for Ankovuyo. for namhlanje. For namhlanje. Kuzoba abaphesheya. Alright. But kwi-future ngifuna kube Ngibala ekhaya. based. It's either KZN because it promotes KZN or South Africa straight. South Africa, okay. Yes. Easy. Ngikunikeza ama-box awu-5 uzowarenka the time ngikunikeza. Benginikeza elokuqala wena uyarenka ukuthi wena lo muntu umumbuka unumber 1. Ngingaqalisa ngomuntu ohot ngigcine ngobhedayo, ngingaqalisa ngobhedayo ngigcine ngohot. So kolapho. Alright. Okay, oqala Valenzuela. Uqala lo. Yeah, Valenzuela. Lo bedlala noCruz. Uthi umrate number 1. Ulwathi la no Cruise. Ish. Lo wahlula uCruz after tank. Vule mic. Vule mic ukhulume kwi-mic. Valenzuela, umrate number 1. Oh, ngisho? Number 3. Nayi reason wena It's number 5. number 5. Why? Ngibuka kahle leyo 5. Manje ngizama ngifuna. Okay. Number 2. Sibarate ngokuthi badlala kanjani kwamanje for today. Number 2, Teofimo. Teofimo Lopez. Yeah. Number 1. Ngizokhala ngayo this time. Teofimo Lopez. Ngiyaqala wena. Number 4. Number 4. Yeah. Why? Anginayo reason. Why hlezi ngenayo reason? Hey, Colombia number 4. Yenza. Number 4. Unayo reason now. Anginayo, namkhulu ungabi ne-reason. Sikahle. Okay, because vele ngihlezi Number 2. Number 2. Nofana lo samncane. Number 2. Yeah, Number number 1, 2. obvious. Number 1. Number 1. Okay. Number 1, thank. Imi ngithenko semsawudeni, obvious. Number 1. Akisho lutho. Esingakule. Loku number 3 lo. Yeah. Number 4. Jake Paul. 5. Ufuna Jake Paul ile list. Jake Paul. Usayiboxa manje. Jake Paul. Yini kwenza ubi-box? Jake Paul ngimbala as a boxer manje because sehlezi esejimini just like wonke umuntu, and yes akakayitholi challenge kodwa ekuboxeni kwakhe uyiboxer ngokwami ngisangafisa but ngokwami sebashayile Ama-fights akhe I think- uyayikhetha. yeah Wayikhetha. Asiqhubeke ne-list. Kulungile. Ngeke ngisazisho. Number 3. Ngabe number 5 ukuthi bengingazi zonke. Ngabe akekho futhi kule list. Okay, number 4. Number 5. Yokugcina. Number 4. Yeah. Number 5 no. Okay, number 5. Better VS. Number 1.
Uhephi ngelist yakho. Masimba. Ungayifaki leyo phansi. Uhephi ngelist yakho. Ungayifaki leyo phansi, ndoda. Ungayifaki. Okay, so i-cancel. Ungayifaki, yeah, sure. Uhephi ngelist yakho. Ngizothi ngokuthi number 1. Sho yonke nje from Oh, hayi. Ngikho happy. Jake Paul. Ngoba phela umbizile number 5. Ngaba akekho isho kahle. list. Alright. Jake Paul number 5. Number 5 Jake Paul. Sewufene bani? Valenzuela Valenzuela number 4. number 3 wakho. Number 3 wami uzobe uTheophile Lopez. Number 2 number 2 Peter PF. number 1 Tank. Number 1 Tank. Eyakho uhephi wena ngelist yakho. Yeah, ngasho njalo. Ngiyaqala Awufuni ubona ukushintsha ukhulu. lutho. Right. Ngeke ushintshe. Ngishintshe. Okay. List yakho. Number 4 Lopez is. Bese u3 wani? Valenzuela whatever khona lokho. Bese ke number 2 Tank. Bese number 1 Peter PF. Should be nje kuphela akuthini. Okay guys, sibala kanjalo i-podcast yethu namhlanje. Mina usiza ngiwa. Siyavuya Nxasana. Signing out. Always.